Imini yesabatha mayibe yinhle kubo bonke abalaleli balomsakazo omkhulu ukhozi abalalele lenkonzo ngalolu suku olukhulu lwesabatha. Bantwana bahle base-Afrika ngithunywe inkosi yamaNazaretha ukuba ke ngethule lenkonzo ngalolu suku lwesabatha. Ngicela ukuba ke sedlule encwadini incwadi kaIsaya 41 ngizofunda ivesi le-10. Ungesabi ngokuba mina nginawe, ungaphela amandla ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho, ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza. Yebo, ngiyakusekela ngesandla sokunene sokulunga kwami. Amen. Kukhona umuntu okakwenzele into enkulu kakhulu. Uthi mawuyibheka lento ubone ukuthi akekho omunye umuntu owayengangenzela lento enkulu kangaka. Kodwa imvamisa siye singabanaki laba bantu. Mhlawumbe nakho ukuthi ukwenzela into enkulu kangaka ungakunaki ngesikhathi lo muntu esekhona eduze kwakho empilweni yakho. Mhlawumbe kuze kuthi lo muntu engasekho ngisho emhlabeni bese ubuye umqondo wakho ukuthi lo muntu ohambile namhlanje wangenzela into enkulu kakhulu engangeke ngiyenzelwe umuntu. Mhlawumbe kwesinye isikhathi kube unkosikazi okuganile. Lo nkosikazi akuphathe kahle akwenzela into enhle kakhulu. Ngaso sonke isikhathi ma ekwenzela into ayenze ngenhliziyo ephelele, ayenze ngomoya ovumayo, ebese ungayinaki lento. Mhlawumbe kuze kuthi engasekho emhlabeni, umfihla lo nkosikazi, bese kubuye emqondweni wakho uthi lo nkosikazi engimfihla namhlanje ubengiphatha kahle kakhulu, bengenzela izinto ezinhle kakhulu. Mhlawumbe kube umkhwenyana wakho akuphathe kahle, akwenzele zonke izinto ezinhle. Imvamisa siyesithathe ngokuthi umuntu ma enza into kufanele ayenze umsebenzi wakhe. Mhlawumbe umuntu unkosikazi ma emenzela into enhle bese ethi akufanele akwenze lokho akwenzayo. Vele ngamthathela khona ukuthi enze lokho akwenzayo. Ebese khohle umuntu ukuthi bakhona abantu abanamakhosikazi kodwa angakwenzi lokho okwenziwa yilona ogane wena. Lo ogane wena wamphiwa uNkulunkulu. uNkulunkulu wakusondezela lo muntu ukuthi akuphathe kahle, akwenzela izinto ezinhle zodwa ngenhliziyo yakhe ephelele. Ngiyafisa ke kulolu suku lwanamhlanje ukuba sonke ke simcabange lo muntu owathi mayefika empilweni yakho wakwenzela into owawungeke wayenzelwa umuntu, ongeke futhi uphinde umthole omunye umuntu ongakwenzela yona. Lo muntu isikhathi esiningi uyuza ucabange ngesikhathi usudelete inamba yakhe engasekho esehambile emhlabeni. Usuyicima inamba yakhe ungasophinde ukhulume naye. Bese kuyima umcabanga lo muntu usukhumbula nokuthi angizange ngibonge ngokwanele kulo muntu. Kodwa ungasenakwenza lutho ngoba ngeke savuka. Ngeke usaphinde ulithole ithuba lokubonga kulo muntu. Laba bantu abanakeki kanti abantu laba basuke bethunyelwe uNkulunkulu ukuthi basenzele lezi zinto ezinhle kangaka. Kukhona umsebenzi oyenziwe inhlabathi. Uma ubheka inhlabathi uyibuka ngeso lomuntu nje, inhlabathi iyinto engcolisayo, iyamngcolisa umuntu. Into abantu abangathanda ukusondelana nayo kakhulu ngoba noma ugqokile nje bukwathi into inhlabathi uyobuso ngcola. Iso esibuka ngalo inhlabathi alifani neso ayibuka ngalo umlimi, ngoba umlimi inhlabathi imenzela into abengeke wayenzelwa umuntu. Uma uthatha uhlamvu ulifaka phansi enhlabathini, lolu hlamvu luyamila, kumila impande, lumile lolu hlamvu. Ebese luqhamuka seluyisithombo, seliqhamuka ngaphezulu komhlabathi. Sikhule lesi sithombo, sithi masikhula lesithombo sithela izithelo. Sithela izithelo ezithandwa yiwo wonke umuntu, sibe sihle kakhulu.
Ngesikhathi sikhula lesi sithombo yonke into esiyidingayo yokuphila sisuke siyithola lapha enhlabathini. Ayikho enye indawo lesi sithombo ebesingakuthola kuyo konke lokho esikutholayo ukuze sikhule. Uma sesikhulile lesi sithombo sathela izithelo, umnikazi wensimu uyebe sevuna, ayivune lezi zithelo zakhe, ebese ithatha ahambe nazo ayoyidayisa. Uma befika abantu bebona lezi zithelo, mhlawumbe iklabishi mhlawumbe yini, bese bebabaza ukuthi laze lalihle leli klabishi, zaze zazinhle lezi zithelo zalomuntu, ebese bembabaza lo muntu ukuthi unezithelo ezinhle kakhulu. Ngesikhathi sebebabaza laba bantu ubuhle balezi zithelo, akekho yecabange ngenhlabathi okuyiyona eyenzela umsebenzi omkhulu kangaka wokukhulisa lezi zithelo kuze kufike lapho izithela khona, kuze kufike lapho ezibonwa khona abantu ukuthi zinhle kangaka. Akekho noyethi okungikhombise lenhlabathi eyenza umsebenzi omkhulu kangaka wokukhipha izithelo ezinhle kangaka. Kuyo lenhlabathi esibuka thina sibukele phansi sithi yinto nje yokuthi singcolise, kodwa kuphumele into enhle kangaka ephilisayo noma abantu sebeyidla. Uma ubuka umsebenzi owenziwa umama uma ezala umntwana, uyafana nomsebenzi owenziwa inhlabathi. Uma uNkulunkulu esebadalile abantu bokuqala uAdam noEva, emva kwalaba abantu uNkulunkulu akabangesadala umuntu ngalendlela abadala ngayo laba bantu. Wabe sethi uNkulunkulu abantu esebeyolandela sebeyozalwa yibo laba bantu. Abantu sebeyozalana, sebeyokwanda ngokuthi bazalane. Wayesenikeza umama umsebenzi wokuthi uyena oyozala abantu. Umama kuye kufike kuye imbewu. Lembewu umzimba kaMama uyiphendule kade kuyimbewu njengelutho, into engelutho engabaluleke ngalutho. Uyiphendula umzimba kaMama lembewu uyenza umntwana. Akhule lo mntwana esibelethweni sikaMama, azakhule ngishamathambo inyanga ezu9 zonke ehleli lo mntwana esibelethweni sikaMama. Zothi mayiphela inyanga ezu9 ebese umama esemzala lo mntwana, amzale kabuhlungu, amzale kalukhuni, kodwa amzale lo mntwana amkhiphe ephilile. Uzothi mayesemzele lo mntwana umama ebese mgona amnike ibele, amkhulise ngobisi oluphuma kuyena umama. Waze wamkhulu umsebenzi esawenzelwa omama bethu uma besizala base besikhulisa. Phakathi kwabo bonke abalaleli balomsakazo omkhulu ukhozi, ubani oke wacabanga ngomama wakhe ukuthi uyena umuntu owangenzela into engangeke ngayenzelwa umuntu? Umntwana womuntu uthatha isikhathi eside kakhulu ukuthi akhule nokuthi ahlakaniphe, akwazi ukubona izinto, akwazi ukuzenzela izinto. Usuke ngakwazi ngisho ukuhamba, engakwazi ukwenza lutho. Ngaso sonke lesi sikhathi ugona umama, uphethe umama, amdlalisa, amthinta ihlathi, azahleka, afunda ukuhleka lo mntwana. Uzothi mefunda ukuhleka ebese umama esemfundisa igama elithi mama. Uzothi mayefunda leli igama elithi mama ebese faka igama elithi baba, ebese mfundisa ukuthi khona nobaba. Njengoba ubona mina nje angiyena okugcina, khona nobaba naye umuntu obalulekile empilweni yakho. Njengoba ekhula lo mntwana usuke ingane kaMama, eyumntwana kaMama, kodwa uzothi mase ekhulile lo mntwana, angabe intombi angabe insizwa. Uma isikhulile le ntombi noma sekuqhamuka abafuna ukuba izogana, izobavusela umuzi, uma befika lapha ekhaya bakhuluma nobaba, abasakhulumi nomama, akusashiwo lutho ngomama. Mhlawumbe angabuzwa ngisho ukubuzwa ukuthi uphi lo mama owazala le ntombi enhle kangaka, sekuthiwa intombi kaBaba. Ebese ke laba bantu mabefika bezocela ihlobo esihle lapha ekhaya, bese bekhonjisa ubaba, sebekhuluma nobaba.
okuyena ovunile lezi izitshalo zakhe ovune lesi sitshalo esihle kangaka ebesimile kulomhlabathi umama ilendi ewumama okuyiyona ekhulise lesi sithombo ebese shoko ubaba ethi ngifuna inkomo ezingaka ngentombi yami ngalesi sikhathi akusakhulunywa lutho nomama uma kukhulunywa ngomama kukhulunywa ngenkomo eyodwa uma ethinto umama bese kuthiwa khona inkomo eyodwa okuzoba inkomo kaMama nayo lenkomo inombandela uma njalo lengane ingayiphathanga kahle ingabugcinanga kahle ubuntombi bayo liyabuya leli icala liye kuMama kube uMama othwala icala bese kuthiwa lenkomo ngeke sayithola ngoba lengane ayiphathanga kahle uma lo mntwana esakhula noma enze iphutha enecala mhlawumbe sonile kubaba wakhe mhlawumbe wona ngokwenza noma wona ngokukhuluma liyabuya leli icala liye kuMama kuthi uMama wakho wakufundisa kanjani wena ebese uMama esembamba ngengalo esexolisa esethi ngiyaxolisa baba ngiyabinxolisela umntwana ngizokhuluma naye ebese mdonsa lo mntwana uMama naye emva kwendlu ebese ethi ngathi kuwe ngathi khulunywa kanjani nomuntu omdala ngakufundisa kanjani wena angikutshelanga ukuthi akukhulunywa kanje nomuntu omdala ebese eqalaza mhlambe bese ethola ihlavu phansi ebese mbhula umntwana ngaleli ihlavu khona lapho mayisikhala lengane igijime kuye futhi uMama ngoba noma sikhala siye koMama noma sihluphekile sikhala siye koMama ibese iya kuyena uMama ebese iqukula khona ikhali njalo ethi thula eyisiphansi ngesandla ethi thula angufundisanga lokho kodwa lo msebenzi omngaka esiwenzelwa oMama yini singawubonga ngayo singabonga sithini uma sibonga ngoMama ngoba uMama sabaphiwa uNkulunkulu owasikhethela wathi umntwana uyozala uMama uNkulunkulu wanethemba bomama njengoba isho lencwadi engiyifundile ithi lencwadi ngiyoba khona ngiyokundonsa ngesandla ngiyoba seduze kwenu ngiyokunisiza akukho eniyozenzela khona ngesingane ngoba ukuzala umntwana kuyinto eyingozi kakhulu kwesinye isikhathi lokhu kuzala abantwana kudlula nazo impilo zomama omunye umama uyagule uma ekhulelwe agule abuye phezulu kwethuna omunye ukuthi mhla ebeletha agula cisha hambe emhlabeni kodwa bese kuthi ngoba uNkulunkulu uthembisile wathi bomama njengoba ngimnika lo msebenzi engimnika wona ngiyoba khona eduze kwakho ngiyokukusiza ngiyokudonsa ngesandla ngiyokukuhola washo njalo uNkulunkulu uma ekhuluma noJakobe ngoba wamkhetha uJakobe wamkhetha njengomama wamkhetha engenzeli lutho wathi Jakobe ngiyakukhetha wena oyozala abantwana bami abantwana bakwaIsrayeli kodwa lo msebenzi ongako ozowenza ngeke uwenze wedwa isho njalo lencwadi engiyifundile ithi ngiyoba khona njalo ngibe seduze kwakho ngilekelele ngikusize ngaso sonke isikhathi mawungenzela lo msebenzi engunike wona ngeke uMama kwazi ukukhulisa umntwana eyedwa engekho uNkulunkulu eduze kwakhe ngoba umntwana usuke yinto ebucayi kakhulu mawumkhulisa kodwa ngoba uNkulunkulu usuke ekhona uyabalekelela omama bethu sonke njengoba sikhona nje sivela koMama noma ngabe imuphi umholi ongavincabanga ngisho umongameli weswe noma ngabe ubani omkhulu kangakanani kodwa uvela kuMama watshalwa kule nhlabathi uMama kule nhlabathi engabalulekile ewumama enganakwa umuntu waphuma lesi sithombe sihle kangaka waphuma lensizwe enhle kangaka waphuma lentombi enhle kangaka njengoba ngisho ngithi kwesiyisikhathi lo msebenzi wenziwa omama uze ufuna ukudlula nempilo yabo ngake ngayibona lento yake yenzeka ngapha ezweni lakithi bayazi abasezweni lakithi kuneyindawo ngapha ngakithi onganyakazi lutho malinile imigwaqo yakhona ihambe intabeni lemigwaqo iyibhuqu uma linile izulu noba lingaphela isonto uma kunizulu akhomoto enyakazayo kanti lapha endaweni kunomama okhulelwe kwase kuthi gwiqi sekufika ukuthi lo mama kufanele abelethe kukude kakhulu lapho kutholakala khona imoto la umgwaqo onetiyela khona okufanele lo mama manje asiwe khona uza esibhedlela ayothola ukuthi abelethe
lento imsuka ebusuku lo mama kwase kuphelela amakhosikazi ezombelethisa ayisethandaza lamakhosikazi sisho njalo isihlabelelo samaNazaretha sithi siyobazala bephilile ngezwi lakho Nkosi abakholwa yizwi lakho bathi wasethembisa ngenceku yakho Isaya ukuthi siyobazala bephilile ngezwi lakho behlabelela labo mama bamkunyaza lo mama bamkunyaza ubusuku bonke akubelethiki abasondile abantu besilisa lapho kusuke kubelethwa khona kodwa kwaphoqa ngalolu suku ukuthi kumenyezwe kuthiwa baphelela abantu ekseni kuzothwalwa nangumuntu sekumenyezwa nabesilisa baphelela abantu wayesethathwa lo muntu esebekwe ngutsheni esethwalwa ngengubo uyesinda umuntu babamphethe ngengubo kuhanjwa kancane kuyashelela kunodaka bahamba kancane bambeke phansi bahambe kancane bambeke phansi uyakhala uyabalisa umuntu uyagqiha kubuhlungu bamthathe bambeke phansi bamthathe bambeke kwaze kwathe emini kwayibabe fike emgwaqweni lapho awuzokwazi uthathola imoto khona emgwaqweni etilini yamthatha le moto yamsesibhedlela wafike wabeletha esibhedlela waphila umama waphila umntwana ngenxa yezwi likaNkulunkulu owathi bo mama ngiyoba seduze kwenu niyothi mani wenza lo msebenzi omtsayi kangaka niyonesekela uthi ngiyonesekela ngesandla sami sokunene bo mama uma nenza lo msebenzi omtsayi kangaka wokuzala abantu niyobe ngikhona ngesikhathi sonke eduze kwenu uNkulunkulu akasuke eduze kwenu bo mama siyabonga bo mama umsebenzi omkhulu kangaka entisenzela wona akekho omunye umuntu wayengasenzela lo msebenzi ngaphandle kwenu bo mama asinibonge ngokwanele ngithi ke namhlanje ake ngiphakamise igama lo mama ukuthi uNkulunkulu bo mama azanibusise uNkulunkulu azanikhumbule ngomsebenzi omkhulu kangaka eniwenzayo niwenzela thina singabantwana benu sengiyabonga abantwana abahle base-Afrika inkosi ibuseni kuzwini